Ukwazi ukuthi ngoba ngizokulungisela umshado wakho ngivumile indoda yakho. Ngeke uze ubathole abantwana wena okwakho ukuthi uzonikela ngesibeletho sakho lapha esikoleni. UMganizulu ugcine sephethe yonke le ndawo le. Kwaye sephethe namandla amakhulu. Angeke kwenzeke lokho. Phela lo mfazi akanawo amandla ngaleyo ndlela. Thina uma singahlangana nje sakha sakhe icebo Umntwana. Xolani, iyona nto engabambelela kuyona lezo ngihlezi ngikhumbuza wena. Kanti wena afuna yini ukuvusa umuzi wakini? Hayi wena uhlanya ngempela wena. Balokhu bethi wande ohlanyayo. Uwe hayi ngiyahamba mina. Xolani, ngicela mina ungazalisa uhlanya. Xolani ngiyacela ngicela ungisize. Kungabe Xolani. Namhlanje khona ngifuna siyenze ngoba ngifuna kusave umshado wami. Sukuma-ke Xolani. Khumula Xolani. Manyala mani le unenza emzini kababa. Nkosi yami. Asenze phela. Kwathula akakhulumi. Manyala mani le unenza emzini kababa. Uphi manje? Uthi asenza senza senza uyahamba yena habi. Uyazi uyazi nange buya. Walokhu uzaza manje ubuya nokuyoshintsha. Xola nawuthule ngizama ukucabanga Xola nawuthule. Uthi asenze nje wazaza Xolani, manje. Xolani. Uyazi angazi noma uvumbu uma ngabe efika manje uzongixosha le khalo umzokwenze njani. Angazi ukuthi ucabangani lapha ekhona. Uyazini uqinisile Xolani. Ehhe Asiyenze lento. asenze. Khona uzinto umshado wami. Asiyenze Xolani. Xolani asiyenze. Sekuyisikhathi sokuthi sikhuphule amandla ukuze le ndawo sizokwazi ukuthi siyizuze yonke. Nabantu bakule ndawo bezokwazi ukuthi akudlalelwa kaGanizulu. Nale ndawo sizuze yonke. Nalaba benza ithembiso bengayigcini. Sikhuphuka ngabo. Noma bayakujeza. Angidlali mina nguGanizulu. Siyakuzwa nkosazane. Manje uthi kumele senze njani ukuze sibe namandla futhi singathintwa yimuntu? Kodwa nkosazana ungalibali ukuthi uphambuka lo angami endleleni yethu njengoba efuna ukuba yiqhawe. Yabona ke lapho. Khululeka bajeza. Ngizoninikeza amandla ami mina. Ukuthi uma ngimthumile ningaziwo umuntu. Futhi ningaboni umuntu. Nibonwe yilo engimthume kuyena futhi niziwe uyena. Pho uthi senze njani ke nkosazana? Khululeka Vimbukhalo, themba mina. Yabona okaphambuka, ungayikhathazi inhlobo ngaye. Uzobhekana nami ngqo enhlamvini zamehlo. Ugane izulu mina ngibhedele. Hawu nyanga enkulu. Hayi, washenge. Hawu kodwa bathi umsusi wezinye inyanga nabathakathi. Hayi ngiphuphisa yonke le nto. Ngithola umyalezo la. Ngithoma nguthola ngase ngithi angiphuthume. Ngizozwa ukuthi kungabe yini lengako ibhizinesi. Hayi kona kunjalo wemfo kaShenge. Kunodaba nje ebengifuna silithi ngqongqo hlanganisa amakhanda uyabona. Oh imake naku ngenza iphutha. Cha uyambona ke lo. Ungathola. Unkosikazi wami lo thi. Unamandla unkabi lo. Ngoba uyakwazi ukubona into isele. Kanti futhi uyakwazi ukubona ngisho umuntu ozayo la unenkinga enkulu. Ey, lo man. Mama. Yebo. Lo umkhonto ke lo. Umfo kaShenge le esigodini sasemgcini. Umqeqeshi walaba bathi banamandla. Yena bese ethi hayi cha bafana bami asetshenziswa kanje naka amandla abese banika ukuthi asetshenziswa kanjani. Njalo. Njalo. Awu, ngijabulela ukwazi nami weShenge. Uyazi ukuthi ubaba ubeke wakhuluma nje ngawe la ey'nsukwini. Ethi phela ufuna uqeqeshe yena uMpande lo kanye nalaba abanye abafana. Hayi cha yena uqinisile wemfo kaShenge. Kona benginesifiso sokuthi ungiqeqeshele bona labafana. Phela umuntu ubhekene nengwadla nje. Uyabona lo mfazi lokhu lokhu kuganizulu. Kunamandla mani, kunamandla. Manje ngiyabona lokhu bafana bami lokhu bakwazi ukuthi babhekane naye besantenga kanje. Yilapho ke wena la ungena khona. Hawu kanti kuyosiza ke baba futhi aphinde abaqeqeshe labantwana ekusebenziseni amandla abo phela la abanawo. Ngale kwalokho uyabona amankentshana agana izulu lawo. Imkhunkulu yakhe le, hawu baba ngiyakutshela, ayobadla lihlaza kuhle kwamanga. Hayi ngizwa kahle we mama. Hayi sowushilo ke mama hayi ke kuzokwenzeka njalo kuzoba njalo impela. Hayi ke ngiyajabula ke mfo kaShenge ke uma uzokwenza kanje. Lalela ke wemasona. Awusukuma mfuthu wenze noma icuphe la ukuthi uphume le ndoda. Hayi kulungile baba. Hayi ngenze kanje okusho. Hayi sosebenza. Awu, nangu. Manje, kwenze njani? Hey. Esajakhela nje intombazane. Uzugijima nje impela ugijinyiswe intombazane. Yini? Kwenze njani? Intombazane ehlanyayo. Ehlanyayo futhi. Hello imosha. Ima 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 ima. Awusho, usushela intombi ezinhlanya manje wena. Phela ngeke mfethu awuchaze ngempela. Ukulindeleni? Hayi. Angahleni wabili, angahleni. Ngithi baphambuka lapha. Uthi bamntwana no21 yalapha kashisa. Kuze phela bezokwazi ukuyisiza. Uwena usahlanya. Hayi ngeke abantu banona yibo. Ya usahlanya. Wabona nje ngayo wena. Yo. Hayi njalo ngayo. Hayi washo ukuthi sesona usizo owuhlanya. Usekho wena. Kuyasa noma kwenzakalani kuyahlwa nje. Hayi bo. Kwenzakalani mina ngami? Yey madoda. Phela ngicine ngibuka abagijimi ne TV icimile manje. Bona into yami ukuvele ngilale emini fanele ngithi ukukhipha inyongo. Hey bo. Ngase ngilala nini? Yabona lento yami ukulala emini. Pho bese ngiphupha nimi ngilala nomfazi kababa. Inge. Engathi bangibuyile mina. Fanele ngiyehlise kancane lento yami ukulala emini manje. Hayibo. Ah, uyavalwa manje ifoni yaxolana. Shi, yibo. Xolana angayenzi nje lonto kumina. Oxolana nje sebehlulwa izinto into eyodwa nje. Hayi cha shem Xolana hayi indoda yalutho shem. Yazi akayindoda yalutho. Usehlulwa ukungimithisa nje ukungimithisa then ke bese yaqhubeka ke nempilo yakhe apapruke ngendlela afuna ngayo. Hayi ngeke ngathi kuzomela ngiyombheka ku ngikhulume naye. Bandi buyani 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 umkhonto usefike umngani manje isikhathi sokuthi ngivuke. Yebo baba. Sambeni bafethu. Niya nonke lapho. Mfethu wahle mfethu yini manje? Ah nawu le ntombi yakhe isikuthelele nje mhlanye omncane. Wahle. Ukhahlele wena. Ukhahlele wena. Sikhatheni bafethu. Ngiyashonela sambeni. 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 Ukhahlele. Hey, Xolani. Uyasiqala ukungikhathaza manje indaba kababa wakho. Yebo. Ubaba wakho akabuyanga ekhaya. Yazi kuyathusa-ke ngempela lokho kwenziwa umbovu. Kuyaqala phela ukuthi ubaba angalali ekhaya kuze kushaye lesikhathi lesi futhi engafikile. Kahle kahle wenzeni? Hawu Xolani, angani angani usibambe Sanibona. Yebo sawubona. Ufuna nike lo tiki line le ekhaya? Uzothi udadewenu uhlanyiswe le ekhaya yini? Cha ma njalo. Ah, yabona-ke manje intombi kababa. Engathi usuyaphuma-ke manje esandleni. Ufikile nje lana umngani wami. Umeze la uze kumina. Hlala ukhululeke mama, hlala ukhululeke. Ahlanyiswanga la udadewenu. Ulasela ubangaka manje ulapha. Yo. Ngiyabonga ukungimela ke lolu hlanyo luma wakho. Hey. Okokuqala fikile. Yabo lo phuma la. Akusiyena uma wami lo. Intombi kababa. Okwesibili ke noma ngingazi nginayisho kodwa ngiyacabanga ukuthi uma kuwukuthi useze ngalesicelo sakho lasengane fikile impendulo yami isamile ucha loyo. Hawu Xolani. Asikaqha uXolani. Yawe madoda. Niyazi ukuthi ngibizeleni la. Cha sazi. Njengoba nisukele nganibizela la. Hayi man. Angathi niphelele nje. Uphi umpinda mshaya? Yasimanga. Iyona lento engikhuluma ngayo. Buka kuyimanje aniphelele. Mina la esigodini angeke ngize ngidlale umuntu wesimama. Awama amandla ngeke uGanuzulu azawamela. UGanuzulu lethu uphethe lesigodini. Akaphethe lowo muntu loyo. Mina ngizonika amandla ukuthi ngibhekane naye uGanuzulu. Akekho umuntu ophatha kukhona mina la. Bona madoda. Ngizonika amandla. Lamandla engizonika wona awona uganga. Madoda ningisiza ngento eyodwa. Kusuka namhlanje umuntu esimama ngimdingi la eduze kwenu. Umuntu esimame lamandla enizoninika wona manje imsondezo uyowathatha wonke. Kube yizeleze, kube ngathi angenzanga lutho. Kuzophatha thina kulesigodi lesi. Angeke size siphathwe thina ugana izulu la kulesigodi lesi. Niyabona ke manje. Nizosuka la. Nihambe, ngiphinde lade nginibizele khona. Nozilungiselele. Yizwa nje sithandwa sami, sithandwa sami. Hayi bo, hayi hayi. Yonke hayi bo, hayi hayi. Yonke into iyahlelwa phela umuntu avele nje. Hayi bo, qhamuthi usho. Ngikufonelile Xolani, ifoni yakhe angifaka voicemail. Eyabani ifoni ifaka voicemail? Yo, hayi nawe. Hayi, kodwa kulungile. Ngizokubona sithandwa sami. Sithandwa sakho. Wena hayi manje, hayi. Kodwa wena, hey, hey, nawe, hayi. Hey. Wengubani? Engabe njengoba umanzi unjena nje bumdlaphi? Engabe ububudlaphi? Hey, Nkosikazi, angifuni nje nokukhuluma nawe, angifuni nje nokukhuluma nawe. Ngimazi nje imali yami, bengaphuzisa wena. Ungahlangani nento nje ezenziwa yimina. Hlukana nezinto ezenziwa yimina. Phuma kumina ngoba angifuni nakancane ukukhuluma izinto ezifihlakele la ekhaya. Wena usanda ukwenza amanyala la ekhaya. Ngiphuzisa wena. Inkinga le ekhaya ngoba bengifuna imali eshebo. Ayikho imali. Kodwa manje buka ukuthi unjani kubani, unjani mangabe unjani kubani. Yabona ke nje into engicinayo lekhaya ukuthi unomthetho omningi. Baba. Ngeke mfazi ngitshela wena la ekhaya usenza amanyala ngaka. Wena mfazi. Wema, ngitshela yonke la ekhaya. Baba la. Wembo. Ha, musukhomba ubaba kanje. Wakhomba ubaba. Wexolani uyambona ukuthi unjani? Hey, wangubani? Indoda phela. Hey, nathi khona nokhaya. Hayi bandla. Hayi khuzeka wengubani? Hayi ngeke. Khuzeka. Yikwami la ekhaya. Hlisa khona nokhaya emnyango. Ake ngiyobheka ukuthi uba yena lo semnyango. Nehlisa imoya niye ukuxaba. Niyeke ukulwa nithi ukuthambisa. Hayi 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 Xolani thula awubheke lapho nalo uzongena futhi uzongena emzini wami. Nawe mfazi uyangicasula. Unomlomo kakhulu wena futhi unomlomo manzi. Hayi iyona nje into eyidina kuwena. Ngizokudivosela yona le msebenzi yakho. Hayi inkinga emhlabeni kaJehova. Wawungifunani? Wawungifunani mawubona ukuthi ke ngihlale nginto emanzi. Wangifunani? Hayi cha bandla. Kumele ngihambe ngiyodlela utshwala, ngihlale nabafowethu nginethezeke ngoba manginekhaya kunenkinga enkulu. Umfazi uyakhuluma, uyakhuluma mfazi, uyakhuluma. Anginandaba. Konke lokho ngikwenza emzini wami, anginandaba. Ngiphuza utshwala, ngiphuza ngemali yami. Hawu. Umhlola. Umhlola. Manyana mandawo nikhuluma wami zinomyeni wamakoti.